Lo mlilo uqale ngolwesithathu ntambama kanti ayikaziwa imbangela yawo kodwa amaphoyisa asaphenya. Lesehlakalo silethe ukukhathazeka kubazali babafundi njengoba senzeke esikhathini lapho sekusondela ukubhalwa kwezivivinyo zokuphela konyaka. I was a former student at the school. It's our legacy. And then one of my daughters is at that school matriculating this year. It's very, very sad. We don't know what's going to happen. Amaphoyisa endawo athi alikho icala lokushisa elisabekiwe kuwona. We found that it was only the hall of the school that caught fire, and within the hall there was a furniture that belongs to the school. No one was injured, and up to so far we have not arrested anyone with regard to this particular matter. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi abafundi bakaMatric abaphazamisekile ilomlilo abesikole iMpumalanga Secondary School bazoyiswa esikoleni esingumakhelwane ukuze bakwazi ukubhala izivinyo zabo zokuphela konyaka. Abafundi bakaMatikuletsheni banqatshelwe ukuphawula ngalolu daba.